Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelo weNdobane TV. Siyathokoza ukuthi usubscribe kule channel yakho ngaphambili. Kuyintokozo kakhulu kuba nawe mfowethu osasijoyina ukuqala kule channel yethu. Sacela mfowethu ukuthi usubscribe ukuze ungaphothwa nayo yonke video esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engiyithatha kuMthombo othembekile. Sekugxekwe umsoco mayelana nesithombe esithe saputshuka laphana ke okubonakala khona yena laphana ke umsoco mfowakho lensizwa lena eke yathathana kabi laphana ke negcwame elisha ngenkathi ke kubangwa uMaka Mpumpu. Kuputshuke isithombe ke kubonakala umsoco laphana ke eqamele kowesifazane njengoba ngikuvezelile laphana ke mbukelo othandekayo obheke phansi laphana mbukelo othandekayo obonakala ehambaze mbukelo othandekayo. Sifihle ngama-emoji ke laphana mbukelo othandekayo ngenxa yama-rose ka-YouTube laphana ke mbukelo othandekayo. Kodwa ke yena akagqokile lona wesifazane aqabene kuye laphana ke umsoco ke. Abantu abaningi ke mbukelo othandekayo basola ukuthi ke kungenzeka ukuthi uyena laphana ke uMaka Mpumpu mbukelo othandekayo ngoba ke lokhu iputshuke njalo laphana ke izithombe la khona kubonakala khona umsoco enayo laphana ke uMaka Mpumpu mbukelo othandekayo. Abantu abaningi ke bathi ke uma kuwukuthi lezi izithombe iphutshuzwa uyena laphana ke umsoco bayamgxeka ke laphana ke umfoka khumalo mbukelo othandekayo. Mina ngizofisa ukuzuvo lakho mayelana nalolu daba. Mahlabela phambili sibheka olunye udaba esikuphathele lona osukwini namhlanje mbukelo othandekayo. Siye sabona laphana ke uquality mbukelo othandekayo ekhalisa abalaphana ke kaMgiliji laphana ke njengoba sazi ukuthi ke ubaba uNhleko laphana ke uyawashiya emhlabeni ngokuzuma lapha ke mbukelo othandekayo. Abantu abaningi ke bamangazwe ukuthi uquality emva kuba ebakhalise laphana ke mbukelo othandekayo basebonakala ehleka laphana ke comment section mbukelo othandekayo kuyo leyo post leyo mbukelo othandekayo. Abantu abaningi basola ukuthi mhlambe kungenzeka ukuthi uquality ke bedle ezikafaro laphana ke mbukelo othandekayo bamxakile kakhulu uquality mbukelo othandekayo ke malana nalesi senzo. Sisakuye laphana ke umfoka biyela mbukelo othandekayo ke kuye kwaphuma ivideo noma uye wakhipha ivideo lapho ebonakala khona ethweka khona laphana ke mbukelo othandekayo umfoka biyela. Makuthi azombona uquality ke inkathi ke ethweka mbukelo othandekayo awuyibambe le video lena mbukelo othandekayo bese hlana laphana ke comment section usho wena ukuthi ngabe ucabanga nalolu daba bese ngithi mina nani asibonaneni ngokuzayo. Uyathweka lento nenzani madoda lento niyenza labafuthi la amazulu la asegoli nani bafuthi nawuthi niyathinteka kulento nawuthi niyathinteka kulento madoda nawuthi niyathinteka kulento niyathweka yenkanini siyofela khona yenkanini